Here is what we have today. Sanibona, ngithe uma ngibrowser ku-internet ngadibana ne-video ebibhalwe leaked audio of Jacob Zuma talking to MK members. Then ngazibngqondweni yami ukuthi ngabe ilikhe ngempela na. Ngaqala ngayisearch ama-videos ngizama ukuyifuna. Ngaze ngadibana nayo le information efanayo ifakwe usisi ngiyacabanga wakwangubani. Into engizoyenza ngizofaka i-link ye-channel yakhe ku-description. Lo sisi ke lona uyimember ye-MK futhi ureporta yonke into enza ku-MK. Ongukuthi into moyibona ibhalwe nguye isuki legit ngoba akasibo labantu abasuke bephusha nje propaganda nge-MK. So into enza ukuthi nami ngikhulume ngale audio le elikhile uZuma ekhuluma nama-members o-MK ebakhuza ngingaziphathini kahle nokucabana kwabo nokuphatha ibhamu yingoba ngiyibone kulo sisi. Ngicela ubheke nje i-link ku-description uzoyithola i-link yakhe lo sisi ukuze umfollowe ngoba uma ngabe nje uthanda i-MK umfollowe uzothola zonke ke indaba eziqondene ne-MK. Ngaphambi kokuthi singene kule audio ngicela usubscribe kule channel, ulike i-video, uyishare nabanye, ucomment e-comment section. Ngiyathanda kakhulu uma sixoxa ku-comment section ngoba nami kukhona engikufundayo. Ngiyabonga kakhulu kulabo asebesubscribile, uyakhula kakhulu le channel. Kodwa lokho ngeke kwenzeke ngaphandle kwakho, ngiyabonga kakhulu. Nansi ke i-audio le ebengikhuluma ngayo. Anoma ngingeze ukuyidlala yonke ngizoyidlala amanqampunqampu. Kodwa uma ufuna ukuyibuka nje phelele nokwazi indaba ze-MK, ngena ku-description uzofika uthole i-link nalo sisi lokuyena okhuluma nge-MK, oyimember ye-MK, okhipha indaba eziqondile nge-MK. Cela ulalele nansi audio. Lento kubanga ama-position singamasosha uzola kanjani sibanibani mafowethu no ilento engayithandi sesikhala too much siyacomplaina njengoba nje comrade besenza la even before ngikhuluma siyacomplaina. Iphi discipline esithule sithi tu silalele la kufanele siyixoxe khona siyixoxe into ukuthi sihambe siyimemeza lezi zinto lemgwaqweni no mina ngihambisani nayo. Ngenkathi ngikhuluma nama-comrade laphana ngiwatshela ukuthi ngajoyina umkhonto ngo-1962 ngo-1963 ngabanjwa ngidonsela umkhonto, angidonselanga into eyiningi umkhonto 10 years eRobben Island. Angikwazi kuyilokhuza kuthi ebantwini ungibona nje mina uma kunenkinga khona ukhomanda nokomisari babekela ukuthi uma kunenkinga sixoxe. Thina sesenze lento okufuna ukupoliticize ukhulume sisho yonke into kuyabanga nje into eyiningi. Kubanga nini uqobo manje? Njengoba ke umuzwa ubaba uMsholozi la uyakhuza njengobaba wekhaya ukuthi athethise uma kukhona iphutha elenzekayo ukuze yonke into ihambe kahle. Kodwa ke uma ngilale inkulumo yakhe ayikhombisa ukuthi khona konakele, kodwa kufanele ukuthi uma kunephutha kuxoxiswane. Njengoba nje bethi likhile, cha ngiyabona ukuthi kulikhe i-meeting vele ebekungafanele imilikhe ngoba lena uyabona ukuthi indaba zangaphakathi la kusuke kuqondiswana khona. Asiphinde siqhubeke nobaba uMsholozi sizwe ukuthi uthini. Nokuthi umbutho kabani lo wami lo ayihambisani nami. Ayihambisani nami ukuthi sizela sizolungisa izinto sekunama-placard ngaphandle abhala izinto ezisikhathazile. Why sizibeke ebantwini ukuthi na asihlangene siyalwa? Angizwane ke mina nalokho. Umkhonto nguthanda kabi. Ingakho kwathi mangihleli ukuthi uma sengilwa nale ANC, uma ngakha iqembu ngiyolibiza ngithi liyini, bengeke ngilibize ngayo yonke into le democratic whatever. I had nothing to do naleyo nto. I have something to do nomkhonto wesizwe.
umkhonto wesizwe wenziwe ekuqaleni wachithwa ekugcineni masifika la South Africa waphela nje mina nguvusile uma ngazi ukuthi ayikuyasho ukuthi umuntu omdala uyethetha ngoba uma ekhuluma akajwayelanga ukukhuluma uzwe ukuthi inkulumo iserious ishubile umuntu nje okhulumayo ancokola ekuhlekwe kodwa uzubona lento ibalekile la ikhulumayo akukho la kuhlekwa khona asiphinde siqhubeke yithi esiyolwa size sife sobulawa makuthiwa kuyafika kodwa siwenza manje kulesigaba sanamhlanje into yethu ithi asi-organize abantu sibe ne-2/3 majority uma sekuyithi esilwisa abantu abathathwayo bezela abazokwenza izinto ngoba kufuneka uthathe ithina ama-position ayihambisana nendlela engazi nami nomkhonto ayihambisana sibe vocal nje phela sikhulume why ngoba into kufanele basiyenze ukuthi thina senze izinto kahle sibehlula abantu siwine lelizwe liphathwe yithina why silwa sodwa manje abantu baphathelana ibhamu manje ngale phone comrades ngicela ungathathi please nayo ifoni ngale George ngithena ke ngoba ngikhathazekile ngoba sidume kabi manje siyalwa sodwa akekho umuntu ongazi emhlabeni siyalwa sodwa ekhudleni phezulu siyalwa sodwa bomama siyalwa sodwa kwi-youth yonke into nje isiza ngani ke lonto ukuthi sithi siqhubela phambili lokhuzana mina kangizukuyivumela bakwethu ngiyaxolisa ngeke ngivumele ngeke ngivumele sonke siriske impilo yethu kubantu ababulalayo namhlanje ukuthi sithi thina siyaqhubeka nokulela inkululeko yini ke sesidonsana sodwa khona uma siyaphikisana why silo phambi kwabantu why singenza indlela sihlangana la sihlala khona thina ke sixoxe lento silungise lento why kufuze sihambe sitshenana ngiyala ngithe ngoba la angenze njalo uyabona even ilokhuzana makuthiwa kuyaprotestwa manje akukho right ukuthi ngasuka uprotestele iphathi yakho ungakahlala phansi uzosho ukuthi angiyithandi lento nale okanye lento le imbi sinhlekisa manje bantwini ayikho ipolitical party elwa njengathi ngikushela ndambela ayikho yithi siyalwa kodwa sifuna ukukhula bona labantu esilwa nabo ngithena nje ngifuna ukuzokhuza lokho uma niqhubekela nokwenza nokwazi ukuthi okwenu lokho okwethu kuncenga abantu ukuthi bajoyine thina sibe baningi siwine hayi ukubaxosha ngisho nithunywa ilokhuzana igroup encane yamagerilla kuthiwa ngenani lapha la ku-hostile khona yours is to win those people not to fight them iphuma kuleyo theory nibatrain kube yibona bazoyolwa ungasuku kulona kufuna bazosala betrainoba ayi kuzwakele ukusho ubaba umsholozi futhi ke ngiyethemba bazokuqonda nabe MK ukuthi ukungena esikhundleni awungeni ngoba kudala ukhona ungena ngoba khona ukwazi ukwenza manje makukhetha umuntu ukuthi akaphathe isikhundla esithize usuke ngoba lowo muntu leso sikhundla kubonakala ukuthi uzokwazi ukwenza umsebenzi uthathe iqembu lise phambili akusizi ukuthi ngoba wena kudala ukhona asikufake esikhundleni kodwa ube ungenalwazi nesikhundla leso hayi ngempela abakufunda abantu beMK ukuthi uma kwakhiwa iqembu inhloso yakho nje kakhulu ukuthi kuthuthuka iqembu liye phambili ngiyathemba ukuthi nobe engakayizwanga le audio seyizwile futhi wayizwa kahle ukuthi cha akukho la umongameli
obekhuluma khona no Floyd, cha njengoba bekubhalwe kanjalo kwamanye ama-channel, lana ubekhuluma nje ekhuza into eyenzeka ngaphakathi eqenjini. Futhi mawuyilalela nomuntu nje osebenzisa umqondo uyeza ukuthi vele njengobaba wekhaya noma umama wekhaya, uma konakala nawe izingane zakho zihlalisa phansi uzibonise ukuthi cha, lokhu akusenzi sithuthuke, lokhu kuyawubulala lo mndeni. Ilento eyenziwe uNcamalala la. Ngiyabonga kakhulu, mina nawe sidibane kwivideo elandelayo.